Sanibonani-ke we guys. So wozani senze nathi potato bake namhlanje. Uzoqala ngokuslice u-onions wakho, ucaramelize amafuthana amancane, ufake ne-aromate. And then masubona ukuthi usu-right ubeke eceleni. Abanye-ke bajwayele ukufaka brown sugar uma be-caramelize, but mina angithandanga ukufaka. And then uthatha amazambane akho uwasika aba ama-slices atini kanjaya ukuze phela asheshe ukuvuthwa yabo. Uzodinga nama-cheese grillers bese udinga no-cream. Uyaqala ufake u-cream wakho kwi-baking tray, ulandela ngamazambane akho. Bese-ke for i-spice ngimixe u-black pepper, Portuguese chicken spice ne-peri peri spice. Ngase ngifaka usawoti kancane ngoba amazambane ayawudinga usawoti. So ngase ngafaka ngaphezulu kwamazambane ami, ngafaka ama-cheese grillers no-cheese. Ngaphinde futhi enye layer yesibili ngafaka amazambane, ngafaka u-cream, ngafaka ama-spices. Ngase ngifaka u-cheese nama-grillers. Bese umboza ngefoil ubheke for 50 minutes. Ngenzeka kubheke less if istove sakho sishisa kakhulu. And then after 50 minutes uyakhipha ifoil, ufaka mozzarella no cheddar ngaphezulu nama herbs akho, uyabuyisela for 10 minutes bese uyakhipha seku right.